Isiqamgaqo yesesaphesha ngomntanami. Isikebeleshe yesesaphesha ngomntanami. Isiqamgaqo yesesaphesha ngomntanami. Thiwa sasifunume, sasikaqelume, samlahla umntanami. Thiwa sasifunume, sasikaqelume, samlahla umntanami. Isiqamgaqo yesesaphesha ngomntanami. Isikebeleshe yesesaphesha ngomntanami. Isiqamgaqo yesesaphesha ngomntanami. Thiwa sasifunume, thiwa sasifunume, samlahla umntanami. Thiwa sasifunume, sasikaqelume, samlahla umntanami. Sadala bacule bethu umjolazo, sawuqala sibancane, sawuqala besikhuza, siyehlula abazali, sehlulo thina Yesu yemjolo owethu umjolo thina sophela khona. Ayibo sadlala usikweletu mayithu umjolazo, sawuqala sibancane, sawuqala besikhuza, siyehlula abazali, sehlulo thina Yesu yemjolo owethu umjolo thina sophela khona. Ayibo sadlala into encane mayithu umjolazo, sawuqala sibancane, sawuqala besikhuza, siyehlula abazali, sehlulo thina Yesu yemjolo owethu umjolo thina sophela khona. Sanibonani bathandi bomculo. Obingelelayo uLuyanda wakaJibi phansi eMatatiyela enhlangweni isigodi. Bafowethu, akukho-ke okuningi mhlampe nokukhulu engiza nakho njengamanje. Ngilethela umsebenzi wami engingathi owokuqala ngoba engike ngawenza before ngikwenze ezidemo. Kodwa-ke kuye wangijabulisa ukubona abantu bewuthokozela. So bafowethu, engikucela kunina ukungipha indlebe nje, ningiphe i-support, akukho okuningi kulo msebenzi ozoba khona. Umsebenzi ngiyacabanga ukuthi uzophuma maduze nje, uzophuma maduze nje ngawo uJune lesikuwona. So bengizocela nje kakhulu i-support yenu, mese siyacela-ke nakubahleli bemicimbi ukuthi sihlezi sikhona, si-available for ukuthi singafika mhlampe sizobhula amazolo noma sizozibonakalisa kubantu. Besingathanda ukuthi besilokhu besi-recognize ukuze nathi sifike ebantwini. Akukho okuningi bafethu engizokucela, kuyikona nje ukuthi umsebenzi uzobe ukhona kuma-digital stores. Ngiyacabanga ukuthi mhlampe almost wonke. Okuningi esenokuzwela nini engomeni. Ngiye ngithande futhi ukuthi umuntu onama-comment abe i-comment yakhe, it's either umsebenzi uyabheda, kumele khona la kumele ngilungise khona, ngitshele mhlambe la incoma khona ncome, kodwa ngingasale sekuncoma umphelo, bagxeke la begxeka khona ukuze nangokuzayo silungise iphutha. Ngiyabonga. Engakithi baphela abantu beqhatha lesalwa sekuhlala kuthiwa. Simbone izolo lapha entabeni ube ngumuthi yeyangedlule besehlatheni ehamba ngcono. Simbone izolo lapha entabeni ehamba ngcono.